bongs. Ngicela sengithi urandi mfethu simane sithenge isinkwa. Hayi. Okay. Empty vele. Ithi ngishaye ipapala izolo. Shana amafuthanyana. Ananisi. Hawu. Manje usafunda mfethu. Awu, udlani lapho? Hayi ngizame nje papanyana la izolo yabo. Vula ngohaya kala ngishana amafutha. Kuyadleka nje. Nako nekadleka khona. Kumnandi. La ndoda silungisuthu umqemane yabona. Ipitwe grand. Hayi ngakuzwa ndoda. Manje sithini ukhuluma isiZulu namhlanje kamba? Hawu sokhulumana ngithi nami ngingomzulu. Hayi. Ngiyazi ngikho right. Ntombi yami iqeda ukundampa manje mfethu. Eish. Unqese mfana. Phephisa mfowethu ekhaya. Kodwa awufuna ungijoyina ngisabuka indaba ngayo. Indaba ezinjani ke lezo? Mahlalela news. Mahlalela news. Izibhalwe njalo. Nanomuntu oyikhulumayo hlezi asho njalo. Okay. Yes, hayi. Hayi uzongisola ngale mina sobuka indaba. All right, I'll be just there in a second. Okay. Ngibingelele bonke ababukeli emakhaya. Ngiyanamukela nonke kwiMahlalela News. Engabe bese nizwile na ngeCarnival City? It's already started. Yeah, siqalile. Besithi siyobuka imovie, kodwa iCarnival City ngokwayo yasenzela eyayo imovie. What are they talking about? Abakhuluma ngeCarnival City la. Carnival City. Alalela uzozwa bathini. Kodwa ningakhathazeki ngoba umlilo uqale ngaphandle kwe-main entrance. Futhi umlilo awukwazanga ukufinyelela kwezinye izindawo. Lokho akusho ukuthi isivaliwe iCarnival City. Wonke umuntu wamukelekile. Kuphela sekusetshenziswa the welcome center entrance. Woza nawe asibangene. Isizophinde ibonane ngokulandelayo. Please subscribe. Peace. Man. Yazi bafuthola umlilo uvula qala nje isithubeni. What? Waqala umuntu. Man, do you see that
A lot of things are changing in the world. Amfana kunzima emhlabeni manje. Amfana ngitshela nasi. Baqala bashisa iPhalamende la. Yes, that's what I'm talking about. Akulonyaka mfana ziyabuya mfana kulonyaka. It's gonna be a horrible year, man. I'm telling you. It's gonna be a horrible year. Ziyabuya mfana. Kulonyaka lo. Khona izinto eziningi ezimbi ezizoyenzeka. Tshela nasi mfana. Man, these are the last days in the world. Washisa iPhalamende. Nayo iCarnival sithi yasha. Kuthiwa kuvele waqalela nje umlilo. Man, let's just keep on praying. Afun? No, I'm cool. Okay. I just want to finish the book that I'm reading here. All right. Yeah. It's the end of days, end of time. My oh my, in a blaze.